Ya bafowethu, bengilalela indaba kamama kaCwecwe, indaba kaCwecwe nayi le ngane edlwenguliwe. Bafowethu, senikhohliwe yini ukuthi ayikho into ehlula iy'nsizwa emhlabeni? Isandla sensizwa siyathinta, siyabusisa. Uthi umama kaCwecwe usehlulekile, uzame ngakonke, usezame konke, seze walahlekelwa yikho konke anakho. Kumanje kubhidlika umshado, kuchitheka umshado manje. Ingane yathi isesiswini iphumile, inkonyane yathi isesiswini iphumile. Bese-ke manje umuntu owumzali okuthiwa u-principal ale uku-co-operate-a, ukubambisana nomphakathi. Bafowethu, ayikho into ehlula iy'nsizwa, thathani lolu daba nilethe ngapha ey'nsizweni siyokhuluma thina mathupha no-principal, umphathi sikolo lo kuyena ongafuni negazi, sokhuluma naye. Kodwa nginombuzo, makungathiwa-ke siyafika sikhuluma no-principal bese-ke uyopha, ngoba-ke manje ukopha kuyinto ekhona, nangu nomama kaCwecwe wazithola esopha nje. Mase kuthiwa u-principal uyopha, singalikhi yini leli gazi? Uthola ukuthi mhlawumbe usephuma umongozini, useyopha-ke manje, usebhekane-ke manje nenkinga yokopha, singalikhi yini lona leli or lingcolile, alifuneki or simfice nesilonda esisha? Singakhi yini la enxebeni? Singalikhongozeli yini leli elizobe liphalala? Ngoba sifuna igazi thina, asinandaba nokuningi, sifuna igazi sokwazi ukuthola iqiniso ukuthi ingane yenze njani. Bafowethu, ungayithatha njenge-joke lento eyenzekayo, uyithathe njengento eyenzekayo. Iyimpi lento, hhayi eqondene nomama kaCwecwe, iqondane nawo wonke umuntu omnyama, wonke umuntu onsundu ophila kuleli zwe e-Afrika uyathinteka kule nto. Ngikushiso yini na? Khona icala elake lenzeka bafowethu, khona amacala anokwenzeka uthola ukuthi kuthinteka umlungu, ngabe manje kugijima amabhanoyi sonke ngabe sikhahleliwe. Ningasijwayeli kabi, siyindlu nje emnyama yase-Afrika, ningasijwayeli masisimba. Indaba kaCwecwe siyifuna ilungile this month. U-principal akhiphe igazi, a-cooperate u-principal, akhiphe igazi, avumele kube lula, ngoba manje kolimala nabanye abantu abangahlangene nalento. Angisabisi umuntu, angisho ngizolimaza umuntu, cha, kodwa into engiyishoyo, uma abantu sebephuma begcwala istradi, asazi yini ezokwenzeka emva kwalapho. UCwecwe kumele indaba yakhe ifike ekugcineni, and umshado kamama kaCwecwe kumele uvikeleke. Kuzomela ukuthi bafowethu yonke lento nje yenzekile ihambe ihambe ifike ekugcineni. Ukuthi kanjani nami angazi, kodwa nginesicelo mina, lo baba lo kuthiwa akafuni negazi akalethwe ey'nsizweni sikhulume naye, udakiwe. Lo baba obaleka negazi uyaphi negazi? Udakiwe, akeze la ezokhipha igazi, engafuni ukusijwayela amasimba. Sesimile phela manje, sisitakile, sitake ngegazi, bengasijwayeli amasimba. Bafowethu, asisukumeni silwe, simeni ne-family kaCwecwe, asisukumeni simeni ne-family kaCwecwe. Ibuhlungu kabi lento eyenzekile bafowethu, ingane na 7 years, grade 1, uyamrepha, uyamdlwengula. Uboneni yini ekwenze waze wasondela enganeni, wachame waze yini ekwenze waze wacabanga ukukhipha into yakho ufake enganeni? Akatholakali umuntu owenze lento, akatholakali bafowethu umuntu owenze lento. Baningi abantu abazolimala ngalento. Please, asisukumeni bafowethu, makumele sife asifeni, makumele nathi kumele sidlwengulwe asidlwengulweni nathi. Yeah, indaba kaCwecwe ayifike ekugcineni no matter what, finish. Akekho umuntu ongazele kulomhlaba, akekho umuntu ongazelwe. Kulo mhlaba. And-ke ifemeli yona-ke, ifemeli kuzomele babe strong because oyedwa wabo uma ephelelwa amandla la, bazoba ama-failure bonke, you understand? Kuzomele babe strong, babambane ukuze nengane le elimele ikhule kahle. Kumele ibone ubaba, ibone umama behlangene kuze kube phakade. Lezi iy'nkinga bezingeke zehlele oyedwa wena eyedwa. Lezi, yabo nje, le nkinga inehlela nje yingoba ni-strong nobabili. Kubehlele mina bengizofa mhlawumbe. Angeke inkinga engaka ikwehlele unga-survive, uzo-survive, you understand? Ilapho nje uma wehlelwa inkinga efana nale, kumele ujabule ekugcineni. Ilokho nje kumele ukwazi, ekugcineni la kuzophela khona le ndaba, uzokwehlisa iy'nyembezi zenjabulo, I'm telling you.